Sanibonani emakhaya noma yikuphi la enibukela khona uhlelo lethu sekwanele under Ndubane Media. Okhulumayo u-Andiswa wakwaDlamini. Namhlanje sivakashelwe uHloniphani kanye noSiphamandla. uHloniphani kukhona into afuna ukudlulisa kuSiphamandla. Hloniphani, ungahlala phezulu kodaba. Ngicela ngokubonga ithuba. Phinde ngibongela ababukeli ngaphansi kohlelo. Ngilapha uzozehlisa kubafu ngezinto esezenzile kuyena sinomama. Bafu. Sure bafu. Bafu ngicela ngixolise abantu engihamba nabo. Ungathuki bafu. Bafu ngilapha bafu uzokutshela izinto bungazazi bafu. Enjengaze bafu ngizoqala ngento eyenze mana ngithambe yohlawula umntana. Ngiyakhumbula bafu inkomo yalahleka. Inkonzi uzozala uzindlu. ya Leyo nkomo bafu ayikazi lahleka. kwenzekani nga Leyo nkomo bafu kwathi ebusuku uzozala uzindlu. Umama wahamba endleleni lapho kulele khona umama wakho. Wafika washisa intuthu. Leyo ntuthu kwakumuthi ukuthi ningavuki ngezwa lutho. Wasuka lapho bafu wazovusa mina. Sahamba sayisibayeni savilela inkomo. Senjalo qhamuza ezinye insizwe engingazazi bafu. Sayithatha inkomo sayisale ekhaya. Bafu ekseni nakho legxatshwana funa le nkomo. Sathula. Ngazi mangifuna ukusho ukuthi inkomo ikephi. Umama wangibamba. Wangithembisa ukungibulala bafu. hayi ngicela ukuyezwa ke bafu uthini mina Njalo bafu. uthini kumina bafu shuthi wena nje masibheka inkomo usengemithi yona yazi inkomo la ingakhona mina ngilungisa into zami lana nina nibhizi noma wakho nedle bhizi ngiyothini mina sengibuka kanjani mina ekhweni lami engane ngibuka njengomuntu ongayifeza ithembiso bafu ngifike ngisho into ngisayilandeli manje Futhi uSiphamandla siyacela bandla ukuthi wehlise umoya ukuze noHloniphani ezoqhubeka ekhulume iside like ngoba ngathi kuningi abefisa ukudlulisa. Bafu. Yakhumbula qala gcino uzungibeka isandla bafu sikhuluma. Ngangifuna ukutshela ngalo lo daba kodwa namafu lokho noma kushaya indiva. Bafu konke okwenzekile bekungayona inhloso yami. Kodwa inhloso kama. Usho ukuthi Hloniphani ngoba phela uthi inhloso kama wakho ubekuphoqile uma wakho ukuthi wenze zonke lezi zinto ngoba phela umfowenu lo uyakwazi okuhle nokubi. Uma wakho bekuphoqile ukuthi wenze zonke lezi zinto. Kunjalo. Ngoba bafu wafika besimekuma nami bafu entshela ukuthi ufuna ukuyolobola izinto ezinhle. Umama engibuza besikhulumana ngimtshele ukuthi ubafu ubecabanga ukuyovela. Shuthi wena ubuthatha izinto ebenixoxa ngapha noSiphamandla uyizise kuma wakho. Kunjalo impela. Bese niyayivala lezo zinto ukuthi ingenzeki. Ukuthi bafu ezokhohle into yokuhlawula umntwana. Bafu ngiyacabanga ukuthi yakhumbula ubuya emsebenzini nginika ukudla uphuzo nobhontshisi uzubonga uthi ngifile endlala. Lokho kudla bafu wakufakwe umuthi umathibala ukuthi ukhohle indawo enhlawulo. yazi okungixakayo la webafu okukodwa ukuba sekuthenini thina masizole ngesizinto zala ekhaya wena uzongizela namakhamera uthi mina ngenze njani ke manaki ngiyayizwa le oyisho njengamanje ngiyayizwa shuthi wena bafu thina masikhuluma into mina nawe masikhuluma into mina nawe ukuthi kumele kube no 1 no 2 3 wena uyayigijimisa le ndaba uyisa le kuma wakho uxoxana abafazi noma nawe usufaka iphela ngingazi phela mfowami mhlambe nawe uyaliqoka phela ngasese mina ngakubona uyasuka lapho mina ngiphethelwa izinto niyajabula noma wakho mase kunje Makhe anginjalo makhe. Uyazi makhe ukuthi nje nguwe. Intombi enginayo ngasho ukuthi makhe wena owangishayela. Umama bengithi noma ngithi ngiyaqamba amanga evele ngithembisa ukuthi ungibulala ngikhuluma iqiniso. Nangaphela thina sengisho makhe ukuthi besikhuluma ngani. Mana ke bafu mana wayesakuyekeleni uma wakho ukubulala sasesiswini wena esizokubulala manje ngoba nakho usumdala usakuyekele ubesakuyekeleni sonke lesi sikhathi lesi Futhi bandla ngiyacela ngiyaphinde ngiyacela ngithi ngicela wehlise umoya. Akunama uyanike sozokwehlalana lo uyangixhaphaza lona noma achaze iside lakho ukuze sizokwazi kuba nenqubekela phambili. manje makunjena kwenziwe njani ke mina ngizothini Bafu ngiyacela ngilaba futhi ngicela uxolo. Lezi inkomo ezikhona la kule nkomo yami bafu le ePrimary bafu. Ngoba walahla inkomo yakho bafu ngicela ukuthi sithathe lona bafu. Uhambe uyahambisa inhlawulo bafuna lezi ezinye zala ekhaya bafu. Ngiyacela bafu.
ngiyazi ukuthi akulula ukuthi ungikholwe kodwa khe ngishoyo bafo ngicela ukuthemba. Yazi usekuleyo kuxolisa nje ngiyayizwa leyo kuxolisa. Uyabona ukuxolela kwami bafo kuyafana nje nokuziphosa esizibeni esihambayo ngoba sizokhuluma into mina nawe nakusasa futhi ngigcine sengizikhulunywa uma wakho. Ebese mina ngwethemba kanjani njengomfowethu oba sekuthenini wena masikhuluma izinto la uzinika uma wakho. Nayizolo sikhuluma okunye oba sekuthenini khona kumele ngiye khona. Gijima uyixoxela uma wakho wena. Bezongitshela ukuthi wena uthe uma kufuna ukubulala ngaliphi lo kanjani. Wazi kahle bafu ukuthi uma wakho noma wami abangenelani kodwa namhlanje wena uthatha indaba zethu esikhulumayo uzinikeza uma wakho. Uma wakho lo wathi uma wami yathakatha. So ithini le ndaba? Ebese mina ngwethemba ukuthi wena uzoxolisa. Ikuphi engizokubona la ukuthi wena uyayisola ngalokho okwenzayo ukuthi uzoxolisa. Angithi uyamuza ubhuti usiphamandla ukuthi isikhalazo sakhe sisekuthenini akasakuthembi noma uxolisa ngokuphelele noma uyadlala njengoba ufika nje namanje ufika uphuzile usibiza thina uphuzile lento engavumelekile. Mageba ngiyakuthembisa Mageba even loluphuzo leyo ngiphuzayo ngizoliyeka and Mageba ngizosuka eduze wakho uma ngizohamba ngiyolala lapha ground. Ngiyacela Mageba ukuthi ungithembe. Ngiyacela Mageba ukuthi ungixolele sihambe sentabeni siyoshaya umzuleli uma sixabene ibese nokucula phinde edlala into. Sekule yakho yokuxolisa yokuthi uyaxolisa ngiyayizwa lokuthi uyaxolisa bafu. Mina ngibuza ukuba sekuthenini ngenze njani mina ngoba phela nina noma wakho ngikuthembe kanjani ukuba mina right ke sengiyakunikeza uxolo ke manje nakho sengiyaxolela. Wena futhi ngizokuthemba kanjani mina usaphila noma wakho ngoba phela uhamba noma wakho wena ngithi uhlezi unaye ngaso sonke isikhathi nihlezi nendawona. Mina ngizoyithini lapha? Ngizothini mina ngoba ayikho into engizokuthemba yona mase ngikubona unoma wakho. Bese ngithini mina alright la kusho ukuthi isiphuphuke mina. Yabo ngoba wena nala endlini awusadla ngithi awusadlwa nasendlini uncamela ukuthi phuma uhambe uyodla kuma wakho. Lokho engikunikeza khona mina awukusebenzisa okwami. Wena kusho ukuthi ufuna okwakho. Uma wakho lapha ejike ngibuke mina njengogombela kwesama ngithi ngoba mina ngifuna ukudla into zakho ngaliphi lo ngoba unento zakho kunento zami. Nanokuthi wena bhuti uhloniphani angithi ubusushilo ukuthi uma wakho ukuphoqile uzowenza njani ke manje mayephinda futhi ekuphoqa uma wakho. Isiphi isiqinisekiso sinikeza ubhuti wakho ukuthi hayi ke mfowethu ngizowenza u1 no2 uma yema ethi ungithembisa ukuthi uzongibulala. Bafo kuswela manje bafo konke esekukhuluma mama neyekwazi ngiyaqhela ke ngiyafunga yize kungelula ukuthi ungithembe kodwa ngiyacela bafo ungithembe ngiyakudinga bafo empilweni yami ngiyacela bafo ngicela Mageba. Bhuti uyakhala umfowenu uthi uyacela bandla ukuthi umxolele uyakuthembisa futhi uzofunga nobaba wenu ongasekho ukuthi uzokwenza lokho akushoyo ukuthi uzoyiqhelalanisa noma wakho. Ngabe uyathatha lelo xolo lolo noma yazi noma khona kunzima ukuba sekuthenini ngaxola manje. Yabo yakhona ukuxola ngaxola kodwa inhliziyo ngisengayincenga ngoba sekuthenini ekuhambeni kwesikhathi egcini kwamukelile lokho okwenzekile ngoba nomndeni. Yeah khona vele igazi kuyadinga ukuba sekuthenini ngoba sabandawonye sixolelana yabo sigezelana izandla singenelane futhi la kumele singenelane khona yabo. Kodwa manje ingameli worry yami yodwa yabo ukuba sekuthenini omama bethu ngoba bengazwani somisa kanjani yena uzoyimisa kanjani mase bembona ehleka nowami umama. Lo mama uzothini ngoba nakho manje uzositshela ukuthi yena uma wakho befuna ukumbulala engambulala ngaliphi esamyekele sasemncane ezongibulala manje ngoba nakhe semdala. Mina engakusho nje ukuthi umuntu uyena uzikhethela inqumo zakhe kumele azenze. Semdala lo muntu ukhulile manje. Angithi yabo mina ngizothini lapha yabo iyakhona ukuxola ngizoxola kodwa ke kuyoba nzima kimi ukuba ngisheshe ngidedele kanjalo ukuthi hayi cha sengixolile yabo kunzima ngizozama ukuthi ngincenge inhliziyo ukuthi igcine nayo isi right futhi sixolile sidlule siqhubeke futhi nempilo siphile futhi uma ukuthi yena uyayisola ngalokho akushoyo mina fanele ngitshengise ngezenzo zakhe zokuba sekutheni uqinisile ukuthi uyayisola nami ngibona ukuthi cha mfowethu uqinisile ukuthi yena uyayisola ngalento le hayibo le nto le hayi akukho okunye engakusho mina ngaphandle kwalo nto le. Uyamuzwa ke hloniphani ubhuti ukuthi uthini? Ngimuzwa kahle baba lokho akusho ngizokwenza ngizocela mama cela Ayike ubhuti ulivumile uxolo ushilo wathi noma
kungekho lula ukuthi akuthembe ngenxa yezinto ebenizenza noma wakho, kepha uzimisele ukuthi nibuyisane njengomndeni. Nathi la kwanele esikupromothayo ukuthi enana nibuyisane, kakhulukazi ngoba ningabandawonye, nizokwazi ukuthi nibhekane nazo ezinye inkinga. Bakhona-ke nabaluleki bala ekhaya eningakwazi ukuthi nihlangane nabo mawukuthi ningakwazi futhi niyathanda beniluleke ngendlela eningenza ngazo njengoba kunengxabano emndenini. Kuyezwakala. Besizokwenza sekuphelile-ke, usumtshelile inkinga le obunayo. Siyabonga. Abukeli emakhaya, ubhuti useshilo ukuthi ubhuti wakhe omncane uzomxolela noma kungekho lula, kepha uzimisele ngokuthi alungise ukuze bexolelane. Ningakhohlwa ukubuka, like and subscribe. Siyabonga.